wona lubhubhane savela ezindlini ezingonelutho. Bafowethu, uMdumazi lo igoso likahashaza umfana wasemtubatuba le kwaShikshela ngila kumaskandi igenre yomculo engikuyona. Cha bafowethu, akukuningi engizokudlulisa, kepha nje-ke ngizonxusa bonke abantu ukuthi belandele futhi belalele imigomo kahulumeni njengoba eseyikhiphile eyokuthi kulo 21 days sihlale eyindlini. Nami bafowethu ngiyihlalele endlini njengoba nibona nje, akukho okungakanani engikwenzayo, ngiyihlalele nje endlini, ngiyifundela iy'ncwadi zami nje, iyona nto ebalulekile engiyenzayo. Bese ngiza lapha-ke esigabeni senhlanzeko. Bafowethu, ngiyacela ukuthi lesi simo nalesi sifo lesi esibhekene naso, sizameni bafowethu ukuthi inhlanzeko ibe khona, ngoba iyona eyokwenza ukuthi sixosheke lesi sifo lesi, singakwazi ukukuthelela kalula. Ungalibali ukuthi yabona, uma ngabe kuwukuthi uyapheka, la uphekela khona bafowethu, indawo yakho ayibe clean nje, ibe sesimeni esifanele. Ungaphekeli endaweni engacishe mhlambe kube lula ukuthi kuhlala ama-germs. Bese ngiza la kunento-ke ebizwa ngokuthi i-garlic, into ekanje. Le nto lena iyasiza kakhulu bafowethu uma ngabe upheka ukudla uthi ukuyiphohloza nje kancane laphana ekudleni, ukwenzela ukuthi ungatheleleki kalula. Noma-ke sekuthiwa-ke mhlawumbe ungena e-bathroom ugeze mfowethu, ukugeza kuyokusiza kakhulu, kodwa nje indawo ogezela kuyona nayo uzame ukuthi ukuyigcina ihlanzekile, ihlanzeke nje impela. Noma ngabe kuthiwa uyayithanda njengami, ube nawo ama-air fresh, izinto ey'zokwenza ukuthi umoya unuke kahle endlini. Kodwa phezu kwalokho ungabe usukhohlwa into ey'fana ne-sanitizer. I-sanitizer ibalulekile kakhulu bafowethu, ibalulekile i-sanitizer. Thola i-sanitizer ube nayo konke nje, uma uqeda ukuthinta amanzi sanitize izandla zakho, uqeda ukuthinta isitsha nje uhleze bafowethu uy'gadile, ngoba ngiyanidinga kakhulu mina futhi ngiyanithanda ngiwuMdumazi. Ngiyacela nje bafowethu ukuthi siy'phatheni kahle, siy'nakekele kulo 21 days. uNkulunkulu nje anibusise, nihlalelani khona. Inkani ayisebenzi bafowethu, ngeke uze kusiza ngalutho ukuthi sibe nenkani sithi hhayi thina uhulumeni udlala ngathi. Ake simlaleleni, simhlonipheni kulokhu akushoyo. Ngiyihlalele-ke bafowethu nami endlini njengoba nibona nje, ngiyidlela isikhindi sami, ngihlalele phansi.